Sanibonani. Ndoni hlala ngapha kwesokunxele ya ganda khamla. Ningizwe kahle. Ya emcimbini wasemdletsheni ngambona uNdoni, sasiqala ukubonana amehlo namehlo. Lalela ke Ndoni, ungizwe kahle. Ngiyazi ngine content yami nje buye ngiyibhedele futhi ngiyayithanda. Ongayithanda ayikhunge. Ngeke ngize ngiyishintshe. Hawo NJ Sithole babezidudla bekhuluma kahle, akaze nalunga mphakathi. Ningabe senizenze ngathi nizolunga masikhuluma sinendlela ethile yokukhuluma singafaki igolo. Kodwa ngizokhuluma ngalo ke namhlanje, ngizokhuluma ngento eserious. Ndoni, sikubonile mfowethu ushikashika ucula. Noma ngingaqondananga ukuthi na amamiliyoni kwathini siyayazi into eSouth Africa isupportwa abantu besimame ikakhulukazi, kodwa bathandani bebodwa. Kuba nomehluko phakathi ungabeka abantu besilisa ubeka besifazane, kodwa uyashaya, awuculelwa ngisho na imishini. Kwawuwe o recognize ugandaganda ngoba ungafuni ukuba udla yedwa. Kunabantu esibaziyo aba recognize ngishaba kubo, wena wa recognize omunye umuntu okwesinye isibongo. Uneyingane la, lento ithi miqala yokurecognize umuntu suke kuwo okumele wazi ukuthi ugqokile kahle, unuka kamnandi, udlile enuyadla ugandaganda, ufuna ishebo. Hawu yakhona into waziwa ngoba seshaya amamiliyoni engomeni. Abantu abaningi bayiziqhaza bangamaqaba, bayitshela ukuthi uma kuthiwa nje i-video nala ko TikTok kuthiwa imali yatamuswa. Hawu wenza imali ngami, uposte ngegama kanti akukho mali. Uthandwa abantu bakufakela imali bona. Uyabo? Then be careful Ndoni. Ungavumeli uku-entertainer, mina ngikwazi ustrong kabi. Ungavumeli uku-entertain abantu abanomona. Abantu into imisivuthiwe ilungile bafuna ukuyihlibhiza. Ngizokuthathela eduze nangu uTsekeleki. Uthathwe uDr Malinga. Washaya indawo namhlanje akabonakala emcimbini. Umbashile. Yabo. Abantu bathi uDr Malinga ebhizi ekhuphuka nomuntu. Bakhuluma namhlanje abamthatha indawo uTsekeleki. Abazenzi fanele ngabe usekwelinye izinga. uDr Malinga waphuma kubo. Bamiyeka kanjalo. Fanele ngabe usekwelinye izinga ngoba une connection uDr Malinga. Nawe ke Ndoni uyiqalela ingane phansi, ingaziwa ndawo, wangaba nomhobholo. Wangathatha ingane yakho, wathatha nangu ya umuntu. Ufuna nikhule nonke. Ezwakala kuKhozi FM. Ingane isondele eduze kumuntu oright, oneziyalo eziright, onomoya ohlambulukile. Yebo wenzile amaphutha akho nawe ukhula, kodwa wabona ukuthi no, wabuyela endleleni, ulimi lakho, umoya wakho. Yebo. Mina ngine wind. Nomuntu ohambe lalwa nje ngiyamuzwa. Kodwa njengoba nje ngikhonzile kangaka, ingoba usumuntu ohambe eginqwa. So ingane ziright isondele kuwe. Ganda mfowethu. Abantu bayakhuluma. Khulume ngento engayazi, iningi into ekhokhelwa emculweni kunabantu abahleli la entanyeni emculweni. Abafuna yonke into ivaye kubo. Ungadidiswa abantu. Hlonipha usisi uNdoni njengoba akuthatha
ungaziwa ndawo ungayikhohlwa lonto leyo. Singabantu empilweni siyakhohlwa ukuthi lo muntu lo ungidakulile kanje. Bese uhamba nabantu ebebengekho uqala. Uyalwazi uthando lwakhe lakuqala ukuthi ukuthola kanjani, wakubekezelela, kwanezinto akufundisa zona. Manje seku right kubonakala kuthengwa imoto left right and center kuvuka isilwane kubantu. Hayi ngoba bekuthanda undona uma engakushiya phansi. Bangakhela labantu abakhulumayo. Nazi ukuthi bonke abantu abakhulumayo suke ingekho into ababhizi ngayo. Ngidla ngokuthi abantu abasondele eduze kwami abanomona, find your hobby. Yini othanda ukuba busy ngayo? Ngoba umuntu ongekho busy ngalutho uvukelwa isilwane. Khuluma indaba zabantu. Sinabantu namhlanje abapeketula ama-account ethu bezosibuka ukuthi siposta ngani, be-criticize beyekubafazi bethu, why posta ngokuthi. Ufuna ukumosha into enhle ngoba yena akanayo into enhle ethile. Ulambile, akekho busy ngalutho. Saliwa engqizile. Undoni umsayinile. Nibambisene nomndeni omkhulu. Mina ngithatha ukuthi ningabandawonye no4. Ngiyazi bakhona nabanye nisebenzisana nabo kodwa ile4 eqhamile. Cani imhloniphe undoni. Nibambane, ningabalaleli abantu. Abantu banomona, abantu banosathane. Kule app kunabantu abaningi abanomoya ongcolile. Nibuye ekhaya li right. Ngiyayibona umama wena ukuthi umfazi nje umthandazo loyana. Mama wolosini. Ningavumeli abantu baningene phakathi. Nihlale nibumbene njalo. Abantu banomona. Abantu mabebona ukuthi ya ngathi ziyakhipha la ngathi sekunemali, bafuna ukungena. Yabo isikhathi nje bengenamoto, ningabizwa umcimbini, kungaphithizeli, bebathulile abantu. Manje ngoba bebona kuyasabenzeka, sebakhona ukuthenga imoto cash, bayaqala bayasondela. Khona into abazoyibona kuthiwa wona Saliwe, mhlambe kube intombi kaSaliwe, ithi uyabona usisi wakho ukudonsa ngekhala wena. Khumbula ukuthi siqalephi nodadewethu. Ngoba kuneyifebe ezithi mase ifika emzini yabantu aqale ufuna kube nesiphithiphithi. Uzusabe nokuya ekhaya uthi usaba nazi ifebe zabafowenu esezizochaza ukuthi yabona usisi wakho. Uyabona? Yebo. Ungayivumeli lonto. Kodwa usisi wakho angangeni phakathi kwenu ezithandana. Kodwa futhi ifebe sakomnye umuzi singangeni ukuthi impela izigejane nodadweni ngobulale umuntu. Uyabona usisi wakho uzenze ngathi ngcono. Usisi wakho mina into kasisi wakho nawe suthwala umbombo. Buka kabe udadweni. Shiyelanani ipace. Kuthi udadewethu uhamba agcine la. Yikho into engiphambanisa nodadewethu. Umuntu engithandana naye uhamba agcine la. Ngiyazi kuyolumela uma ngithi yifebe. Ngiyezwa kusho kanjalo nami. Kodwa umuntu osebudlelwaneni naye Saliwe. Ngamvumeli ukuthi indlela ende esenihambe nodadweni. Ebese kufika umuntu ozoyimosha. Social media, le app, TikTok and Facebook, inabantu abanenhliziyo ezimbi, strong, inosathana uqobo lwabo. Ningakhohlwa ukuthandaza. Thandaza kuyamisana. uNkulunkulu uyabaza abangabakhe. Musu uyedolweni, umlomo nomlomo, iconnection noThixo, uyabaza abangabakhe. Nithandaze, nizila ukudla gandaganda nizila ishebo. Ukuthandaza ukhala enkosi ithi Nkosi ngipha ukuhlakanipha ungipha amandla kuma kulomhlaba omnyama kangaka. Uzokwazi ukuma. Abantu abayifuna into enhle guys. Bafuna ungena mase kubonakala ukuthi hayibo koze kwakuhle. Bafuna ungena. Ha ubani uchaphaza ubani? Ubani uchaphaza ubani? Bye.